Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyo egcwele izibini nemafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Sawubona mbukeli wokhozi FM TV ekhaya igama lami umuzi umfaka Mthabela ngizalwa usibongile benobhekisisa nosisijiji namhlanje ngihamba nenkunzi malanga lana iyangimangaza nami lensizwa engiyiphethe namuhla ngoba mawubheka iminyaka yayo bese ubheka ukuthi isiyenze umsebenzi ongakanani emhlabeni kuyamangaza lensizwa lena ine Bachelor of Arts in Development Studies iphinde izoba ne-honors kwi-African Studies umeje ufunde kakhulu i-research yakhe wayenza nge-gangsterism ne-crime. Kukhona futhi okunyathe uyakufunda kodwa iminyaka yakhe ingama-20 so ilento engimangazayo ukuthi kwenzeka kanjani umfana eneminyaka ewahalf weminyaka yami kodwa imisebenzi aseyenzile iphindaphindwe kabili eminyakeni yami. Mageba, Yebo mfowethu. Ndaba ezitha. Yebo. Uyaphila? Ngiyaphila njani? Awuqale ngokuyithakazela sikhathele uZulu abangakwazi ukuyithakazela. Uyangihlupha manje, uyangihlupha. Abazobukela lento le bazosho ukuthi akusiyo umZulu lo, akusiyo umZulu. Kodwa ngizozama ukuyithakazela. Cha ungazami ithakazele wena uZulu thina sakhonza ngaphansi kwesibongo sakini siyakwazi ukuzisho. Yabona nje mina ngimfuka skedi igudluka ngibona amathanga ejongosi isoke lincinza amathanga amaqede liyeke hamba isokeni layo. Wena zithi ubani insizwa? Zithi mina nguZulu Mageba undaba ezithi umntwana. Madlebe wanogwaja. Angazi iqhubeka ithini. Labantwana abadlala ngathi hayi suka. Uyaphila mfowethu? Ngiyaphila njani? Ngibuke iresume yakho la iCV yemsebenzi osuyenzile. Yeah. Ngabona ukuthi umuntu othanda kakhulu ezomlando. Awungilandise nje kancaneke ngawe singakaye ezifundweni zakho ukuthi ubani ophuma kuphi uzalwa kuphi. Okay. Igama nguNhlakanipho wakwaZulu ngibuya eThekwini eNdwedwe esigodini saseMthebeni. Ngizalwe 2000 bazosho ukuthi hayi 2000. Hayi 2000 ngempela leli lingakwazi nokuzisho elakwaZulu kodwa lizisho hayi suka. Yeah, ngizalwe 2000. So ngikhulele khona nje impilo yami khona yonke. Ngize ngaqeda isikole ngo-2017. Kwaye khani ngimuva ngo-2019 ngimuvela eGoli ngizoqala ukufunda e-University of Johannesburg. Yeah, so ngiqala i-first year yami ngawo u-2019 ngaze ngaqeda ngo-2021 ilapho bengenza khona i-BA in Development Studies. Yeah. So 2022 ngaqala i-BA honors in African Studies. Okay. Yeah. So ebe nginqena bekuwukuthi ngihlale phansi ngingazi noma umsebenzi ngizowuthola yini mangiqeda le degree yami yokuqala. So ngathi at least mawukuthi ngiyawuthola umsebenzi angawuthole ngendlela. Kwaye khani ngisuka ngoFebruary 2022 ngiza ngapha eGoli ngizoqala ukufunda i-honors yami. Yeah. So nakhona akubanga lula ke ngoba i-degree yokuqala le BA in Development Studies umuntu bekanayo funding from NSFAS and NSFAS isizile kakhulu ekhaya abakazi bayahlupha ukuthi kunesenta kumele belikhiphe belikhokhele i-UJ nani. So ubunzima kubuye uyaqala ngawo 2022 la ngiye ngaqala khona ngathi okay ngiyahlala la ngihlala khona kodwa angijabulanga yabo. Ngize ngacabanga ukuthi kunjani ngibuyele ekhaya ngoba phela angeke ngithi ngizofunda ngihlele kabuhlungu. Angijabulanga nje kahle yabo. Mozoba umfundi wase-university kwamele ube sendaweni e-conducive basho kanjalo ngesilungu. Kumele ube sendaweni e-conducive ukuthi uzokwazi ukuthi ufunde, uzokwazi ukuthi uphile kahle, uzokwazi ukuthi wenze inani yabo. So okuhlaleni kwami ngahlala isonto ngifuna uqama amanga ngeke ngisho ukuthi
ngayibeka kanjani, abanye bengathi hayi wena utotosiwe uma ukhuliswa usungahlulwa ukubekezela nje, kanti ukubekezela komunye umuntu angeke kufane nokubekezela komunye umuntu, yabo. So mina ngase ngifuna ukuhamba kuleli sonto engangihleli kulona, ngase ngathola indawo ngaphakathi esikoleni la ngahlala khona unyaka wami wonke. Kwaba futhi inhlanhla nomusa kaNkulunkulu ukuthi ngawo lowo nyaka loyo ngagraduate i-degree yami yokuqala ngoMay 2022. Kwase kuthi ngenyanga elandelayo ngathola umsebenzi. Okay. Ngathola umsebenzi. Nakhona mebe ngibuza ukuthi wawuthola kanjani lo msebenzi lo? Ngivane ngihleke ngoba angazi nami. Ingakho ngithi ngomusa kaNkulunkulu. Yeah. Abaphansi bangibhekelela bathi nawo umsebenzi. Into mase kuyeyakho sekuyeyakho, yabo. Yeah. Noma ngathiwa omunye umuntu ulwa kanjani ukuthi ungayitholi leyo nto, Yeah. kodwa mase ifikile ukuthi nayi sekuyeyakho. Ngoba Ngifuna sibuyele emuva kancane. Uthe waqeda isikole ngo-2017. yebo, Weze egoli ngo-2019. Ubuwenzani ngo-18? 18 bengihlala ekhaya bengenzi lutho. Ha. Bengenzi lutho, bengisekhaya nje unyaka wonke. Mina ngazi ukuthi abantu abathatha i-gap year labantu beingane zeziqhumama. Kusho ukuthi ekhaya impela niyasutha inkomo igcwele isibaya. Lutho. Kuyaphileka. Kuyaphileka. Umuntu akalali engadlile. Yeah. Kwaba iphutha, angeke ngithi iphutha, kwaba i-lack of knowledge. Yeah. Ngesilungu babeka kanjalo. Ungabi nalo ulwazi ukuthi kukhona umfundaze ofana njengo-NSFAS Yeah, NSFAS, ongawu-applyela. So ukufunda kwami 2017 unyaka wonke bengazi ngawo. Ngize Yeah. ngathola sengithathiwe esikoleni e-UKZN kuthiwa hayi nasi space sowunaso, kodwa uzoregister ngani? Awunawo umfundaze. So ngagcina ngihlala ekhaya kanjalo ngoba i-funding Yeah. nayo. Manje ekukhuleni kwakho wawuvele ufuna ukuba usomlando, ufunde umlando noma into nje eyayiqhamukela? Cha ngikutshele. Ekukhuleni kwami isikole bengasifuni. Ha. Yebo, isikole bengasifuni, bekuthiwa hamba esikoleni ngibaleke, naye imoto engilindele ngibaleke ngiyohlala ehlathini. Yabo. Njengoba ekhaya nje sebehlekisa ngakho ukuthi wena ngoba isikole ubungasifuni kanje. Sewufunde kangaka namhlanje? Sekuwena osofunda kangaka. Yeah. Ngoba nakhona manje yimi ograduate oqala ekhaya. Yeah. Yimi ograduate wesibili, yimi ozoze agqokele lela jazi leli engilifunayo. Yeah, leli libovu. Yebo. Yeah, so ekukhuleni kwami nje angizaye ngathi hayi ngifuna ukuba usomlando or historian. Kube into yokuthi ngiyala impilo engiyisa khona and nakhona futhi ngiyathanda la engiyisa khona. Yeah. Yebo. Yeah. So ukuba somlando ngisho ukuthi yafana i-background yami ihambe kahle ngoba esikoleni ngizenzile izifundo zomlando kanye nezomhlaba, i-geography ne-history. Yeah. Ngafike ngaqhubeka ngakho futhi mangifika la esikoleni lokho e-university. So ngumuntu nje obelokho eyenza i-history nje, so akusiyona into entsha kumina manje. Wawuyithanda nje kwasesikoleni noma? Esikoleni beyithandeka yona. Yeah. Beyithandeka. But wena bewufuna ukuba yini? Ngoba uma ngikulalele ngazi ukuthi wayithatha nje ngoba uyibona, kodwa kukhona lokho engisole ngazi ukuthi kwakukhona enhlizweni yakho. Wawufuna ukuba yini mawukhula? Bengazi kahle. Yeah. Kodwa ukufika emabangeni weshumi, grade 10 loyo. Yeah. Ngifike ngathanda i-geography. Ngifike ngaba umuntu oyishaya i-geography. Yeah. So uku-apply kwami, applyele e-university ngithe ngifuna noma yini ezongiyisa kwi-geography. Yeah. Mase ngiregister 2019 hawo naku sengiregister no history, sengiregister no sociology. So ekuyenzeni kwami i-history ngaleso sikhathi yabo kubile nalo interest ukuthi hayi no i-right yona iyaphaseka futhi. And yabo mara engakutshela khona ukuthi ngo-2022 ila ngibone khona ukuthi i-interesting then indlela oyifunda ngayo kulamanye amabanga aphansi, ngoba from i-honors ilaba kunikeza khona i-opportunity ukuthi ukwazi ukupursue i-research oyifunayo wena, i-research eku-interestayo wena. Yeah. Njengoba ufundile kwi-CV yami ngiyenze i-research kweze-gangsterism nobugebengu. Yeah. So yiyo i-interest yami ihamba lapho. Okay. Yeah. And then kunomuntu ofisa ukwazi ukuthi yini i-Bachelor of Arts. Makukhulunywa nje kuthiwa Bachelor of Arts, ngisazoya kuloko okwesibili i-masters lo uthi uyayifuna nejazi elibovu. Yeah. Makuthiwa Bachelor of Arts kukhulunywa ngani? E-Bachelor of Arts suke kukhulunywa
ngisifundo social science. Okay. Yeah, so i-Bachelor of Arts it's ngisho ukuthi isifundo esingaphansi ngibeka kanjani esingaphansi kwe-humanities. Okay. I-faculty ye-humanities. Yeah. So lapho ila kufunda khona ama-social sciences, ila uthola khona bonke abo Bachelor of Arts in Communications, Yeah. Bachelor of Arts in Social Work, Yeah. Bachelor of Arts in what yabo. So i-degree kahle i-Bachelor of Arts i-degree engafani ne-diploma. Yeah. Yabo. So uma wenze i-diploma suke kumele uthi ukukhuphula kancane mhlambe Amasokisi, ufake unyaka extended abayibiza extended bayibiza i-advanced diploma. Mawusuwenze i-advanced diploma emva ukwenza i-diploma usuka nje nelokhuzana ne-Bachelor of Arts. Okay. So ngiyayibeka kanjalo. So sewufikile ke ekutheni ukhethe i-Bachelor of Arts eyintweni zomlando. Uthe yini i-development studies. Yebo. Yini okuyithanda kakhulu ngayo eyakwenza ukuthi uzoyifunda uyiqede uzufune nokuqhubekela phambili kuwo masters? Angeke ngikujele mfowethu, angeke ngikujele. Kodwa yona ikhona lento engiphushayo ngaphakathi. Ngeke ngazi noma ukusase i-support engithola kumama ngoba umama uyena umuntu ongisupporta kakhulu. Yeah. Noma ngizama ukuthi enga-understand ukuthi kahle kahle yini le engiyenzayo. Yeah. Ngizama ukumchazela nalokho okuncane engimchazela ngakho uya-understand and Yeah. uya-support ukuthi hayi usafuna ukufunda qhubeka osasemncane vele. Ngikuza ukukhuluma ngomama ubaba uphi? Ubaba wangishiya ngo-2016. Okay. Yeah. Okay. So mangabe usuyongena uthe yini with Bachelor of Arts. Yeah. Bese lokho kwesibili A-Bachelor of Arts Honours Bachelor of Arts Honours in African Studies. Yeah. in African Studies. Yini owafike wayifunda lapho ngoba ngikuzwile uthi nje fahla kancane nge-gangsterism? Lapho i-honours yakhona iba i-coursework yonyaka. So i-coursework kuba mhlambe ama-subjects ayi-4 and then okwesi-5 kube i-research. I-research ila ukhetha khona ukuthi wena ufuna ukwenza i-research yani. Yabo. So bayakunikeza ithuba ukuthi uyikhethele wenze i-research yalento ofuna ukuyenza, ubhale i-research uyisubmit ekupheleni kwalowo nyaka loyo. So ngenza i-research ngama-gangs nobugebengu kwama-mine compounds we-Witwatersrand. Yeah. So yeah, i-research yami ibilele lapho. Angikho proud ngaleyo ndlela ngento engayikhipha even though ngaba umuntu owaphuma phezulu eklasini lami le-honors le-2022. Yeah. So Usho kanjani phuma uthi awukho proud kude kuwena obashaya amakhanda bonke? angikho proud ngento engayibhala. Angikho proud. Nginalokho emqondweni ukuthi mhlambe ngabe ngenza kangcono. Yeah. Ngabe ngenza kangcono. Yini wayithola noma wathola ukuthi ugcina usuyazi kangcono mawuqeda ukwenza leyo course kunangesikhathi usayiqala? Angazi ngawuphendula kanjani lo mbuzo. Kuningi khona engikufundayo Yeah. as isikhathi sami. Ikakhulukazi nge-gangsterism. Nge-gangsterism ngingasho ukuthi i-background ye-literature ekhona kwi-gangsterism e-South Africa. Yeah. Ikhona engathi ngakufunda kakhulu ukuthi hayi no sengiyazi ngalokho ngoba kuyinto engekho yebo i-literature ipublishiwe impela nani kodwa akusiyona into e-public ngaleyo ndlela ukuthi ungazi ukuthi hawu bekune gang bihlanganisa amaZulu kodwa, bekune gang ibihlanganisa amaMpondo kodwa, bekune gang ibihlanganisa abaSuthu kodwa, bekukhona ama-Russians bekwi-gang leyo abeSuthu, bekukhona ama-non-white onongoloza igama yamsho ukufamila negama inongoloza. Yebo. Yeah. Akusilona elasejele igama umuntu lo kahle. Okay. So umuntu obeka lead gang ama-gangs lawo asejele aphuma ngenxa kanongoloza. Yeah. So yizo zonke izinto engiyifundile lezo kulowo nyaka lo. So izinto futhi engasho ukuthi zi-build up i-interest to ile degree engiyenza manje. Yiziphi mhlawumbe izinto ongathanda ukuxwayisa ngazo abantu abasha ngiyazi ukuthi asikakaligoqa uhlelo. Kodwa yiziphi izinto ongathanda ukuxwayisa ngazo abantu abasebasha abacabanga ukuthi bangathola i-comfort noma ukududuzeka uma bejoina amagenge? Ngoba ngiyazi ukuthi abantu abaningi abasha uma bengena kumagenge kusuke kunaleyo nto ukuthi kunala ofuna ukuba ingxenye yakhona.
intsha eningi baneyinkinga emakhaya abakwazi ukukhuluma nabazali but lapha nemgwaqweni bayabalalela kodwa kukhona la bafike bahambe i-gangsterism ifike ihambe ibahake khona iziphi izinto ongathanda ukuxwayisa ngazo ikakhulukazi abantu abasha nabadala ke nje nabo ke in general ngendaba ze-gangsterism? I-gangsterism ingaba ukuthi nje nihlanganele, kungaba ukuthi nje ila uthola khona i-comfort uma ungayithola emndenini, uma ungayitholi kwenye indawo. Kodwa njengoba usho ukuthi kuhambe kufike isikhathi la uhukeka khona, so uhukeke entweni ezimbi, mhlambe idakamizwa, mhlambe ubugebengu nani nani. Engikushoyo noma esengikubonile entweni esengiyifundile ukuthi umuntu uwenza into ngoba ethanda. Akekho umuntu okufosayo ukuthi wenze ini, akekho umuntu okulawulayo ukuthi ungangijoyini noma ungijoyine kule genge engikuyona. Kodwa ngingaxwayisa ukuthi akusiyona into ephela kahle. Kuko konke esengikufundile ngoba akusiyona into nje esuke ekhanda, akusiyona inganekwane, into esengiyifundile, impilo zabantu esengifunde ngazo. Wena yini owawusophe ukuyizuza ngokufunda nge-gangsterism okanye yini eyenza ukuthi ukhethe yona ngenkathi wenza i-African Studies ukhethe i-gangsterism in particular? Yini wawufuna ukuyizuza nowawufuna mhlawumbe ukuthi uyenze mase uyizuzile i-qualification yakho? Ebengifisa ukuzuza ngalesi sikhathi ukuthi ngikwazi ukuthi ngiqhubeke nayo le topic le. Ngiyise phambili kunala ikhona because mase uqale i-honors ngoba suku postgrad level masulapho. Mase uqale i-honors engathi ungaqhubeka nezifundo uze uyekhipha le phezulu kwa PhD ekuyila ngifuna ukuya khona. So namanje ngoba ngibhizi nalokho ngibhizi ngakho ekhanda ngiyacabanga nabantu engikhuluma nabo ngithi hayi ngisacela usizo lokanje ungakwazi ukuthi ungisupervise for i-PhD ngine project ekanje engifuna ukuyenza yabo nayo le engifuna ukuyenza isa around ubugebengu, isa around kahle i-biography engifuna ukuyenza yomuntu obeka isigebengu. Njoba uthi khona engisakwenza manje wenzani njengamanje? Njengamanje ngiyenza i-Masters of Arts in History. I-masters it's by research. Mangithi it's by research ngiyenza research kuphela. So iba u2 years. Manje ngenza unyaka wokugcina ngizosubmit ngo-October. Sengicollectile data. Ngicollecta kanjani? Kwa history yenye into ngiyabonga lo mbuzo wakho. Kwa history i-data collection ayifani nakwezinye nakwamanye imkhakha ama-discipline ngizosho njalo. Thina sisebenzisa ama-archives. Ama-archives kuba ngiyaqolisa ngizocela ukuthi ngisebenzise isiZulu. Ama-archives kuba ama-first hand documents. Mhlambe une diary lapho ubhala khona ukuthi ngiyaphi namhlanje. Ngisakwazi abantu manje. Yabo. Angithi udila ngama-criminals. Kodwa kuba kanjalo, kuba ama-documents akanjalo, ama-newspaper, konke nje okanjalo izona data esisebenzisayo kwa history. So ama-National Archives ePretoria ilas visitha khona. So njoba wawudila nezigebengu wawusabani kuyakuzona ngqo uyobabuza imibuzo ebalekile? Kuye kwaba inkinga lokho. Kuye kwaba inkinga ngoba ekuqaleni kwami ngifuna ukwenza i-masters bengithi ngifuna ukukhuluma nazo izigebengu, ngibe in contact nalabantu, ngithole information from bona. Kodwa kwaba inkinga yokuthi ngizoba nenkinga nama-ethics, bazovuma yini ukuthi ngibe in contact nalabantu, ngizoba in danger yini, ngizoba ngiphephile, yabo zonke lezo zinto lezo. So ngigcine ngingakhulumanga namuntu ekubhaleni kwami i-research. So ngigcine ngisebenzisa wonke lama-documents apublishiwe ngezigebengu, apublishiwe nge-anti-crime e-Alexandra ngoba i-research yami i-based e-Alexandra. So you might be familiar nge-Drum magazine. Yes, i-Drum ibipublisha kakhulu ngezigebengu ebezikhona e-Alexandra ngama-1950s. So izigebengu yizo ebezikhuluma nama-journalist we-Drum ukuthi hayi no, mina ngusibani bengiphatha le gang nale gang, ama-gangs engibhala ngawo, spoiler gang nomsomi gang.
ama-gangs angaziwa ngaleyo ndlela. Okay. Kodwa ungathuka mengakutshela ukuthi ama-gangs abeka amakhulu namanje asasemakhulu Yeah. eWitwatersrand. Yeah. Awekho ama-gangs adlula lawana ngobukhulu babo ngezinto ezimbi abazenza. Yeah. Angiwapraise. Izinto ezimbi eziningi abazenza, babulalile abantu. Bantshontshile, badubulile, bakwazile benze konke. Yeah. So i-research yami around labo bantu labo. Waqualifya ke i-qualification yakho yesibili. Maqede wayosebenza nomndeni wakwa Oppenheimer. Ngitshele ngaleyo experience yakho usebenza ekubeni umgcini mabhuku. Ukuthi kwakusho ukuthini lokho ngoba uma ngithi imgcini mabhuku khona umuntu ozocabanga nje sikhuluma nje ngomgcini mabhuku lawe imali. Yeah. Wawenzani lapho? Kwakusho ukuthini lokho? Kwakuhlangana kanjani futhi ne-career yakho? Angiqedanga i-qualification yami. Part nonyaka wa-2022 ngisenza i-honors. Yeah. Ilapho ngithole khona umsebenzi. Okay. Ngakhumbula earlier ukuthi ngithe abantu bebenongibuza ukuthi ngikuthole kanjani umsebenzi. Yes. Umsebenzi ngawuthola ngoba ngakhuluma nabo. Ngathi ngifuna umsebenzi. Yeah. Ngase ngothola kanje lo msebenzi. Yeah. Akukho okutheni ukuthi ngijampe lapha ngaya kuphi. Yeah. Ngikhulume nabo ngafuna umsebenzi kwabo wami. Yeah. So ngiqale ngoJuly ukuze waphela ngoJune ngonyaka odlule 2023. So ukusebenza kwami khona bengi-intern, bengi-archive intern. Yeah. So kuyale kube lula ke ukusuka from history uye kwa-archiving. Yeah. Usuke kwi-history uye kwa museums, usuke kwi-history uye gallery, art gallery kanjalo. Ngoba ngasho ukuthi izinto ezihlangene, connected in a sense. Uzwile earlier ngikhuluma ngokuthi kwa-history sisebenzisa ama-archives. Yeah. As i-data. Ukwenza yeah. Yabo. So lapho kulula ukuthi ujampe uye ngapha noma uye ngapha. So kodwa nakhona kwa-archiving udinga i-degree yakho ukuze ukwazi ukupractice khona. Kodwa kulula uma usuka ka-history. Okay. So umsebenzi wami khona ke beku ukusotha incwadi ukuthi incwadi isendaweni right. Yeah. Amaphepha wefamily ye-Oppenheimer mawukuthi izithombe zengane usibanibani zisebhokisini eli-right, inamba yebhokisi i-right. Yes. Ibhokisi likhona yini la kumele libe khona. Yona archiving le. Okay. Bayibiza ngesilungu bayibiza ukuthi i-information management. Okay. Yeah. Ngale kwalokho kune conservation. I-conservation ukuconserve wona lama document yona le information ekhona ukuthi okay fine. Nansi information seyikhona. Incwadi ethize iphukile ispine kuba ile ngemuva la phansi yebo. Yeah. Iphukile sesahlala phansi siyalungisa ke leyo ncwadi leyo lokho bakubiza i-cosmetic repair. Yeah. Uyayi-repairisha incwadi ibuye iqonde kahle, ivuleke mayivuleka nakho konke nje lokho. Inamba zezincwadi, inamba zazo yonke into ekhona ngoba kubhalwa inamba yayo yonke into ekhona down to isithombe, down to iletter ibibuya kuwena iza kumina mhlambe ubungifisela usuku oluhle ngosuku lwami lokuzalwa. Yonke into kumele ibe nenamba ngoba sangafika mina as a researcher ngithi ngi-interested enganeni ethize kulomndeni. Yeah. Ngifuna umlando wayo. Yeah. Seniyongikhiphela izithombe zengane. Yes, Seniyongikhiphela ama-report wesikole, seniyongikhiphela inani. Okay. Konke. And ngiye ngiyibuke lento ngithi umqondo omuhle kodwa i-space inkinga. Yeah. Ngingathanda nami ukuthi ngigcine okwami. Yeah. Ngingathanda ukuthi ngigcine umlando wami. Ngoba right now nginawo ama-diaries la sengibhalile khona izinto ngokufunda kwami. Yeah. Ama-meetings nama-supervisor wami nani. Ngike ngazi mhlambe kusangaba khona umuntu ongabhala ngempilo yami engasebenzisa le information. Yeah. Hey cha lento izinginikeza eminye imiqondo lana ebengakazi ngibe nawo ukuthi uku-archive kukona nje okwabo kuphela o-Oppenheimer no bani. Esikhathini samanje siphila esikhathini la shoota khona ngamafoni. Uthola ukuthi uya-download izinto zakho izithombe zika 2019 zonke sihleli kwi-folder eyodwa. Zu 18,000 ngoba njengoba ngishuta ngamafoni nje phela yonke lento enishutayo
uyafuhlela nje, but angikazi ngicabanga indaba ukuthi kumele ngimase ngiyifakile ekhompyutheni ngiyibackup ebese ngiyihlela ngendlela ukuthi mhla ngifuna isithombe sikandodakazi engasishutha ngo-2011 ngikwazi ukuthi ngiye ngiyostomula khona. Mhlawumbe ezinye zezinto kumele siyicabange lezo nathi ukuthi izinto oyibhalayo uyayigcina yini noma uvele ushwathule nje iphepha ulilahle lapha. Ngoba mina njengomuntu oyi-public speaker ngiyaye ngiyithole ngibhala ama-ideas ngibhala ephepheni ngifike ngikhuluma mangiqeda ngithi shwi ngilahle lapha. Leyo nto kumele iwumlando ekumele ukuthi ngiwu-archive ngokwalezi zinto engikuzwa uyikhuluma kumina. Kubaluleke kangakanani mhlawumbe ukuthi abafokazana abayifanele nje nami bayenze into ebizwa nge-archiving? Kubalekile. Ngisho njalo ngoba ngibeka kanjani inkinga ngifuna ukusebenzisa isingisi awafuna ukuphuma lunguza kusona lunguza uphumo yeah mageba. So ngisho kanjalo because we public figure yebo nanoma yini ngisangaqhamuka njengoba ngisho ukuthi ngisangaqhamuka ngithi ngifuna ukubhala umlando ngawo. Ngoyithola laphi zonke lezi zinto lezi if awuyigcini zona lezi zinto othi uhleli phansi uyabhala ziyasiza thina njengosomlando ama-historians ukubheka ukuthi bekacabanga kanjani yabo. Nama-documents lawa esiwathola ama-reports o-government ayasisiza ukuthi sibone ukuthi bebecabanga kanjani mhlambe ngobugebengu bebecabanga kanjani ngento ethize. So nawe asikho isidingo sokuthi ungayigcini izinto zakho, asikho isidingo sokuthi noma ungasayigcinanga zibe arranged ukuthi hayi no zi-arranged ngendlela yokuthi hayi no ngiyakwazi ukuthola into engiyifunayo uma ngiyifuna, kodwa gcina izinto zakho. Gcina izinto zakho ngoba umlando womuntu uyaphela, umlando wakho uzophela mawufa. Umlando wakho uzophela mawufa uma wena mnikazi wawo ungawugcina. Hey, umlando wakho uzophela uma ufa, uma wena mnikazi wawo ungawugcinanga. Hey, amantshontsho okuphila lawo. Manje ngoba phela wena usemusha njengoba sewubusiness masters manje mina ngokwami ukubona ngibona ngathi umuntu osebenza kakhulu ngokuyikhandla. Usithola phi isikhathi sokuyijabulisa nje uyoyijukutsha nawe njengentsha? Iziphi izinto ozenzayo nje nawe ukuyijabulisa? Asiqale esikhathini. Isikhathi uyasenza. Isikhathi uyasenza. Mangithi uyasenza isikhathi sokuyijabulisa kufana nokuthi uyasenza isikhathi sokuthi wenze umsebenzi wakho. Angeke wenze isikhathi sokunye isikhathi sokunye ungasenzi. Yebo. Kwamele kube naleyo balance ukuthi okay fine. Ngiyakwazi ukuthi ngiyijabulise, ngiyakwazi ukuthi ngiyenzeni. Kodwa kufika ekuthenini uyakwazi ukuthi ulimite isikhathi oyijabulisa ngaso khona uzokwazi ukuba on track ngomsebenzi wakho wesikole. So ngakutshela nje ngeschedule sami nje in a week. Ekseni ngiyavuka ngejimini. Ngiyabuya ngiyageza ngiyadla ngiye library. Ngihlala lapho until 4:45 ngiyaphuma ngejimini ngiyabuya ngiyageza ngibuyele library. Ngibuya mase ngixoshwa. Ngibuya baze bangixosha impela. Ujimela ukufunda? Angijimeli ukufunda. Ngiyamuza lo muntu uthi ufika avuke ahamba ayogeza ajime abuye athi mayiqeda ukujima ayofunda mayiqeda ukufunda ahamba ayogeza phinde abuye ayojima futhi ujimela ukufunda lo muntu. No ukumaintaina i-healthy lifestyle kahle kahle yabo. Angeke ngithi ngizodla ukudla okuthize ngizophuza into ethize bese ngiyaziyeka nje yabo. I-health yami angeke ibe sendaweni e-right ukuthi ngikwazi ukwenza ezinye izinto ukufunda for example yabo. So ukuyijabulisa angeke ngithi khona indlela engijabulisa ngayo. Ngiyajabulisa ngaleso sikhathi leso mangiholile ngithenga ukudla okumnandi ngaleso sikhathi siphume nomngani nabangani siyendaweni yokumnandi fike kube mnandi nje. Idlophiza angizwa nidlophiza angidli angithanda inkukhu nkosi yami. Oh uthandela inkukhu nje kuphela? Inyama yenkomo phela. Inyama yenkomo. Ke cha ubuZulu ngempela ikhale ngibona manje ubuZulu. Ngoba enye into eyenza ngibuza ukuthi uzijabulisa ngani ngoba ngibona ngathi uhlezi userious. Ngibone ubuza incwadi bekade ngiyifunda ukuthi iyini lencwadi. Umuntu othanda izincwadi?
angeke asiziyeke nje lezi sikole vele lezi zakho zo Yeah, research yeah. yeah ukufunda nje Angeke ngithi into engijabulisa ngayo, angeke ngithi into engichitha isikhathi ngayo. yeah Ngoba mangifunda manje, mangifunda ngithi ngifunda ngobumnandi manje. yeah Ngisazofunda futhi ngifundela ukuthi ngiphase le degree engiyenzayo. yeah Angeke ngikwazi ukuyibulala kabili. Yabo, angeke ngikwazi ukuyibulala kabili. Yeah. Kunomqondo owodwa ukuthi ngifunde lento engiyifundayo. Umqondo wokuthi ngifunde enye into yeah angeke ngibe nawo. yeah Angeke ngibe nawo. Ngingancamela ngiyenze izinto mhlambe ezonyazisa umzimba mhlambe njengokujima nje for Yeah. example yabo. So ukufunda for fun njengoba besikhulumile earlier anginaso isikhathi sakhona yabo. Yeah. Ngizofunda ngoba vele kumele ngifunde something. Ngizofunda ngoba vele kunento engiyifunayo from leyo ncwadi noma kuleyo article engiyifundayo. Yabo. Ayike njengoba seyikhulumileke insizwa kaMageba ukuthi iyafunda ijime igeze ivuke futhi iphinde futhi iyojima ijimela ukufunda ake sijime nathi siye ngasedolo sizophinde sibuye khona manje. Ngiphinde futhi ngikwamukele mbukeli woKhozi FM TV ohlelweni lwethu uKhozi FM TV. Ngisahleli nayo ke la insizwa eyenza izimanga la inama qualifications awu2 iphinde futhi ufundela enye ke manje uthi ufuna iMasters phezulu kwalokho uyi-tutor as well. Ukubalansisa kanjani konke lokhu umncane kangaka? Unayo kodwa intombi? Asikiyeke lokho. Akuwumbuzo bengeke ngiwuphendule emoyeni. Awutholakala ukuphendula. Cha. Asikiyeke lokho akubalekile vele. Yeah. Ukubalansisa kanjani ekutheni ube umfundi uphinde futhi ube yi-tutor? Yini futhi oyithandayo ukuba i-tutor? Indlela engibalansisa ngayo angibi nawo amaklasi amaningi ngaleyo ndlela. Okay. Kuyaba amaklasi ayi4 ngesonto. Ungasikho into eningi ngoba iklasi liba lodwa liba 45 minutes. Yeah. Isikhathi sesisele mina ukuthi ngiyabona ukuthi Yeah. ngimisa kanjani ngaso entweni enginazo mhlambe kumele ngibhale kumele ngisubmit i-chapter kuthiwa ama supervisors wami ngisimisa kanjani leso sikhathi leso. So ngiyacabanga nakhona kuye ekuthenini wena udisciplined kangakanani ukuthi fine unayo responsibility ekhona. Uzoba naso yini esinye isikhathi for lokho. Uzoba naso yini esinye isikhathi for lokho because ila ubheka khona nakhona ukuthi angeke ngisakwazi ukuthatha omunye umsebenzi. Ngiyawudinga impela kodwa angeke ngisakwazi. Bese ukuthi i-tutoring engikuthandayo ngayo ukuthi ikunikeza irrelevant experience. I-experience engithola khona i-experience ezo-applya uma ngithola umsebenzi we-lecturing. Okuwumsebenzi engiwufunayo, okuwumsebenzi engazi noma ngizothola yini uma ngiqeda lelo khuzana le-masters engiyenzayo. Kodwa yona i-tutoring angifuni uqamba ngoba vele ukufundisa. Akhathalele lutho ukuthi ufundisa iklasi engakanani, akhathalele lutho ukuthi yinani ngoba vele ama responsibilities engwenzayo ayafana nama responsibilities we-lecturer. Yebo. Manje njengoba uMatasa ufundisa abantu abasha. Yini mhlambe osuke wayiqaphela ukuthi abantu abasha phecelezi esingayibiza ngama misconceptions. Yini eyinkoleloze ngomlando abantu ama students noma abafundi ababa nayo yo ngomlando wena osufika wathola ukuthi cha akulona iqiniso lokho? Angeke ngithi inkolelo kodwa into abangayazi. Yeah. Ukuthi umlando akusiyona into oyifundayo kuphela. Umlando nawo uyakwazi ukuthi uproduce njoba ngenza ngeresearch. Yes. So ilezi zinto lezi abangazazi ukuthi mawusufika kule stage esengikusona uyakwazi ukuthi nawe uproduce research. Uyakwazi nawe ukuthi masuqedile ukuyibhala lo research yakho uyakwazi ukuthi uyipublishe nama accredited journals ukuthi okay fine nayi research engibhalile ngicela ningipublishela yona for abantu khona bezoyifunda. So izona izinto abangazazi ngomlando ukuthi oh kahle umlando uyakwazi ukuthi ubhale wena uyakwazi umlando ukuthi upublishe. Umlando ukhona yonke indawo. So ileyo nto futhi enginokubona ukuthi
abayazi ngiyafisa ukuthi kube yinto ngayibeka kanjani kube yinto esikoleni aba-emphasize-ayo ukuthi umlando kanje sanifundisa nangomlando wenu Yeah. sanifundisa ukuthi niphuma kuphi Yes, ngoba yes. kuyale kube yizinto iy'ngane engafundiswa yona nami njengomuntu ofundile lamabanga lawo engiwafundisayo kuyizinto engayifundisanga usually kuba umlando umhlaba umlando we-Afrika umlando we-South Africa umlando we-South Africa uhambe uphelele somewhere Yeah. mhlambe uphelela la sesithola khona inkululeko. Manje nanku omunye umbuzo omkhulu. Ngihleli ne-2000 la. Ngiyabazi ukuthi kanjani mangabe siza ngapha ngasemalini. Ukhona ohlele ekhaya ofisayo okulalela iyamchaza lento oyikhulumayo kodwa uzibuza umbuzo owodwa. Ikhona imali kulento. Ekhona yini imali ngoba phela konke sikwenzela yona ngempela. Yeah. Engakusho ukuthi angeke wenze i-history uphelele kwi-degree. Yeah. I-history ngicela ukisho ngesingisi lento ngicela ukisho ngesingisi. History is an academic degree. It's not a professional degree. Okay. Engiqonda ukusho ngalokho ukuthi i-history ayifani teaching, i-history ayifani ne-social work, i-history ayifani angazi ngayifanisa ne-communications. La ukuthi uyakwazi uqeda i-degree uyongena emsebenzini. Yeah. Ayifani nobudokotela. So imiphi imkhakha ongayikhandela yona uma ngabe usunayo i-qualification yomlando yokuba usomlando? Usomlando ukuba usomlando. Bese uyenza kanjani imali? Nayo indaba engilwa nayo mina. Imali ngiyikhanda kanjani? Imali uyikhanda kanjani? Yeah. Ukuba i-researcher. Okay. Ukuba i-researcher. Uma uba i-researcher ungaba i-researcher ube ne-affiliation mhlambe ne-University of Johannesburg. Yeah. Most une-University of Johannesburg lapho u-expected ukuthi uproduce i-research. Yeah. Ukhokheleka kanjalo wena uproduce i-research uyafundisa u-attend ama-conferences wenza konke lokho indlela okhokheleka ngayo leyo. Okay. Nanko omunye umbuzo enginawo-ke ukuthi ucabanga ukuthi kukhona ukuxhumana phakathi komuntu ozaziyo umlando wakhe nendlela mhlambe aba yiyo emhlabeni nezinga lakhe lokuphumelela emhlabeni? Cha. Cha. Yebo impela kuyale ku igama ngizothi liphi angazi liphi igama engalifaka la kodwa kuyale kube yinto yokuthi umuntu kumele awazi umlando wakhe umuntu kumele azi ukuthi uphuma kuphi kodwa lokho akuna influence ukuthi wena uphelela kuphi. Yeah. Vele kubalekile ukuthi ngazi mina ukuthi ngiyinzalo kaShaka Zulu. Yabo. Kuphelela lapha engikwaziyo ngoZulu. Yeah. Ngoba ngike ngabuza recently ukuthi kuyenzeka kanjani nguZulu kodwa angikho royal. Yeah. Yabo. Kwenzeka kanjani ukuthi uZulu Yeah. abe uZulu esigcineni kodwa angabi royal. Kodwa izinto nje Uyayibuza engicurious. Yebo, engicurious ngazi ukuthi okay fine kwenzeka kanjani. Kodwa khona kubalekile ukuthi umlando wakho uwazi. Engingakusho ukuthi akuhlangene nokuthi uphelelaphi. Manje ke ebengifisa ukwazi ukuthi iziphi izinto mhlambe njengosomlando owathi mangabe uqhwanda wenza uphando lwakho owayithola zakushaqa ngoba ngikhumbula nje kunenye insizwa ekhona la ko TikTok eyathi amaZulu abelungu iwusomlando naye kwashaqeka abantu abaningi mhla ethi amaZulu amangisi. Yeah. Ngoba uShaka wabanikeza indawo abelungu and they populated odani ngabazi lapha ngakithi eMandeni kunendawo yamakhaladi ngoba inkosi iLembe lapha abelungu indawo namakhosikazi. Yeah. So uthi ibonge eziningi we populated by abelungu okuchaza ukuthi uthi ngoba ubunjalo bendoda obomuntu ubutholakala kuyise. Yeah. So uthi yena ngalolo hlobo amaZulu abelungu. Iyangishaqa-ke leyo nkulumo. Zikhona mhlawumbe izinto nawe zike zakushaqa uma ngabe ubheka nje izinto zomlando ukuthi hawu wathola ukumana ukuthi hawu kanti kwakunje mina ngangicabanga ukuthi kuyilolu hlobo. Ma ungazi ngento u-expecta noma yini ulindela noma yini kahle kahle kulokho esengikutholile instead of ukuthi kungishaqe Yeah. angihlekisa. Yeah.
kuyahlekisa indlela ekuyikhona indlela lama gangs bekasebenza ngayo. Yeah. Yabo. Ngoba uthola ukuthi igang seyiboshiwe ngenxa yomuntu obekayiphatha leyo gang leyo. Umuntu sekajikile waba impimpa bonke labantu la. Hey, ekade kuyena igang. Bekade igang lead. noma ebengayona kodwa Yeah. bekaphathi kule gang. Yes. Abampimpe bonke kuboshwe kwasana. Kuboshwe wonke umuntu Yeah. kuphela kwegang lokho. Yeah. Ngale kwalokho kwangithusa ke lokho Yeah. ukuthi bekwenzeka ukuthi umuntu abhile yonke le gang lo akwazi kodwa ukuthi across over aye lenye gang Angene enye angafi kodwa. Yeah. Kodwa lama gang lawo ayalo. Yeah. Yabo. Kuyakuthusa noma nami kusayinto engisazama ukuthi ngi-engage ukuthi Yeah. bekwenzeka kanjani. Kanjani, Yabo ukuthi uyakwazi ukuthi ubelong kwama gangs ayi2 Yeah. kodwa ungenzeki lutho. Yeah. Abantu bayafa noma kanjani kodwa Ngizwa wena kahle, awufi. Yabo. ngizwa kahle. Manje ke mhlambe singikubuza nje umbuzo wokugcina ukuthi njengomuntu osemusha ukhalo lakho liselude kakhulu. Ubona kuyiliphi itshe ozoliphonsa esivivaneni kulomkhakha wezomlando ozothi mhlambe nawe mhla kubhekwa umlando wakho kuthiwa umfoka Mageba nali igalelo lakhe kwezomlando. Ubona wena kuyiliphi lakho igalelo? Elami igalelo ngisho ukuthi impela sekubhaliwe ngezomlando, sekubhaliwe ngama gangs, sekubhaliwe nangani. Kodwa ngifuna ukuthi makubalwa labo bantu Yeah. nelami igama libalo Yeah. ukuthi uSibanibani babhalile ngomlando wobugebengu, ngomlando wegangsterism. Ngoba kuyi topic engaziwa ngaleyo ndlela. Abantu bebezokhuluma ngehistory mhlambe bazokhuluma ngehistory of environment, bazokhuluma nge-social history, bazokhuluma nge-economic history. Kodwa mawuzobuza nge-history of crime, nge-history of crime angeke kube ningi kangako izinto ongazisho. Yabo. Ngifuna ukuba ukuthi mina sengiphosile okuyi-research kuleyo discipline ye-history of crime. Ngizwa kahle. Yeah. No, mfoka Mageba ngiyabonga kakhulu. Ngiyakuzwa uthi kumina ufuna ukuthi bangabe kubalwa amagama abantu ababe ingqalabutho ezintweni ezithize okanye ekukhipheni ulwazi oluthize ebese ukuhlabelela lengoma ethi nilamlikhuna. Yebo. Nilamlikhuna. Angithembeke nami ukuthi elami igama liyobe likhona mabe sekukhuphuka amagama lesi siqephu. Ngiyabonga kakhulu mbukele ekhaya ngokuthi uhlale nathi iyangichaza kakhulu indaba yalensizwa ngoba iseyintsha kodwa manje ulwazi nalo liyakhombisa ukuthi iyincitha buchopho enekusasa futhi eliqhakaze kakhulu. Okungijabulisa kakhulu ukuthi kuseyinsizwa eseyintsha ezoba isibonelo esihle kakhulu ikakhulukazi entsheni kubantwana bethu nendlela nje yokuyiphatha mawumntwana osakhula. Iyajima lensizwa idla kahle uthi akayidli pizza akanasi isisi esikhulu Sikhona isona ngisilwisayo. Ngiyabonga kakhulu mbukele ekhaya ngikufisela konke okuhle ozifisela khona. Inkosi ibusise.